Emakhosini bantwana bethonga, I'm back with part 2 UkuPhahla when you are on your periods. Somebody asked a question ukuthi, so Gogo, do you mean that you do phahla when you are on your periods? In the beginning bantwana bethonga, because of the advices I was told, I used to not phahla when I was on my periods, till I got a message noma I asked my own ancestors ukuthi, do I need to phahla or do I not need to phahla? Number one, ngumuntu wesifazane ongenwe ngamakhehla, and mangabe amakhehla awazwani ngokunqola, bangeneleni kimina ekubeni bazi ukuthi ngumuntu wesifazane, I'm bound to go on to my periods. Now let's let's put aside umsamo ozikhandele wona, la wena ushisa khona impepho, la wena ulayita khona amakhandlela, la khona uyenza in. Wena noma mina, yimina umsamo ophilayo. Umsamo ophilayo yimina. Idlozi ngihamba nalo 24 hours, 365 days a year, since I was born till the day I die. Yimina umsamo. So you want to tell me when I'm on my periods, idlozi liyangishiya, idlozi liyaphuma? You want to tell me that? Because if I recall very well, what made me question noma have a conversation nedlozi lami was that when I'm speaking from personal experience, when I am on my periods, I'm on my most highest. I dream a lot. I dream more than when I'm not on my periods. And I'm not saying amaphupho nje, ngiphupha impukane ngigijimisa, ngiphuphe ngihlele ngingazi ukuthi ngiyenzani, noma ngivuke ngikhohlwa iphupho. Ngiphupha deep dreams ngihleli nabantu abadala, ngene emanzini, ngentabeni, ngigqoke izembatho, bangiphi izembatho, bangenzeni. I dream big, but I ask myself, mangabe nginqolile, why do you guys still approach me? Because mawulele noma ukwela amathonga, your spirit is experiencing, you are there. Whatever that you're dreaming, it's happening. So I'm like, but why do you come to me? Why do you come visit me when I'm on my periods? Why? That's when I had a conversation with my own ancestors. Ukuthi, I make sense. We all know that ingabi noma abantu abahambayo bayobulala abantu bayaqiniswa, ngithi bayinyangeni bayoqiniswa, right? Mabayoqiniswa, igazi lomuntu wesifazane is also included kulowo muthi owakhandayo. Why? It's because ubanikeza amandla. Iperiod lomuntu wesifazane linamandla. For mina akusisinto ukuthi umuntu wesifazane akaphahli ngasesikhathini, umkhuba. Abantu bakudala noma amakhehla bakudala bebalwa izimpi, bahambe bayoqiniswa enyangeni, mhlambe inyanga imtshela ukuthi ungalali nomuntu wesifazane asemaperiodini. Reason why, it's because uyobhubhisa lo muthi ofakile. Abanye bebaqupha abantu babo besifazane ukuthi angasaphinda lale nomunye umuntu wesilisa, baye babafake izizo, whatever, zonke izinto. Obviously lo muthi ukuze ucontinue usebenza kufanele ngalale nalo muntu wesifazane makasase maperiodini, ngoba uyobhubhisa, ushabalalisa, uyobulala. Kahle amaperiod omuntu wesifazane anamandla. uNkulunkulu created for umuntu wesifazane to go on their periods on a monthly basis. God created it. It's in nature. You can be 12 years ungaqala ama-period, ube 16 ungaqala ama-period, ube 20 years ungaqala ama-period,
ube na 25 ungaqala ama period uganwe. Ngitshele wena umuphi umuzi noma yipi indoda ezovuma ukugana umuntu wesifazane ongeke amzalela ingane. Meaning the minute you don't go on your periods, that means you're abnormal, something is wrong, awukho right. Engakho uzocala ugijime uye kuma specialist uyokubamba dokotela ukuthi bakulungise, ucala uye enyangeni ukuthi bakulungise wena uthole ingane and awuye ema periodini. So ukungayi esikhathini komuntu wesifazane ikhona okungekho right. You are meant to go esikhathini because of why impilo, it's life, you showing life, uyibonisa ukuthi uyaphila, ubonisa ukuthi umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane ngenzalo, umuntu wesifazane ngokuya ema periodini. I see a lot of men bakhuluma ngabantu besifazane ngathi abantu besifazane they are nothing. Those people are powerful. And in order to see ukuthi abantu besifazane they are being made to feel inferior and think that men are superior than them, you also see in the Bible talks about God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Uphuma indodana iba khona kanjani umama ngekho? Meaning kuphakamiswa umuntu wesilisa, indodana. Iphi indodakazi? Where's indodakazi? I believe a lot of things were omitted. I believe a lot of things were altered in order to make abantu besifazane, because abantu besifazane they've got power. Yabona umuzo ongena umuntu wesifazane you can see. I-community engena abantu besifazane abahlakaniphile you can see. Abantu besifazane when they take decisions to say we stopping this or we fighting, trust you, believe you me, bayenqoba leyo mpi. Umuntu wesifazane makathi I'm fed up. Behind every strong man there's a strong woman, because those people have power. We have power. We did not choose ukuya esikhathini. We were created ukuthi siye esikhathini. So angcolang, like I said on my first video, iqanda into onayo uhamba nalo unamaqanda and lawo maqanda every month you are required ukuthi iqanda eli1 liphume ngoba azange licatch next month. So already lawo maqanda angaphakathi kimi negazini. So I'm not speaking for everybody asiphathwa amadlozi afanayo. And mina, this is my 2 cents. This is my own opinion. Everybody has their own opinions. Of course. So I see a lot of men. Ngabona amanye amadoda athukana amabili bathukana ngonyoko ngezansi sikabonyoko babo. And I'm like, 2 grown men bathukana ngonyoko. What a disrespect. I've never heard men bathukana ngabo baba babo but hey wena amthuke ngezansi likababakhe. But uzomthuka ngezansi likama wakhe ngoba why? It's easy to degrade women. It's easy to degrade the passage that you came out of. Uphume kuleyo passage. You came out of that passage. You were covered in blood, that blood that you say it's dirty. You were that blood once upon a time. Lelo qanda malbamba, you were that blood. So that means singcolile. Sonke. So women should know their power. Women should know ukuthi they can shake anything. Amaperiod anamandla. Do not be deceived. Do not be told otherwise. You are smart enough to make your own decisions. You are smart enough to ask your dlozi questions. You are smart enough to differentiate. You are smart enough to question. Emakhosini lesedi khanya qamako ndawe. See you on to my next video, Magwand.